Thank you, Jesus. My God. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Shapa kataya atasula. Uli mahaya anozele yelehe. My God. Shili maya asula ya na yezele neya. Thank you, Lord. Satuli mikale. Sima gapati. Sima nasi. Hey atahaya. Edehe ede ada adusa daha. Yedekede satusha. Yapada pada suti. Yepekede edu. Yapapa kata hasuta Jesus. Hallelujah. Satu. Umsila wangubo yako utwalisi tembe. Thank you, Jesus. Yeah. Hosanna. Yeah. Hosanna. Jesus. Oh, your mandata. Satuli mikala. Sema gapati. Yasu. Sema nasi. Sema sabu. Eshala hayahuna. Lagalumluka. Kanyezi wabusa. Makoba ya kauleza. Nyangega pati kwama. Dokotela ngena sajari. Mlulamiso phansi. Undlili kaNkulunkulu. Alisusi izono kubantu. Wena uzulumisa isihlalo sakho sobukhosi. Umhlaba uyiselomelo senyazakho. Wena ogibela amafu njengenqola. Ohlala phamakephukephu. Avula imigwaqo ufule. Bayede sandla sembethe izulu ngomhlaba. Ayethe langa lokulunga. Ayethe nkanyezi yokusa. Ayethe wena okhanya njengelanga. Ayethe. Yes, Lord. Moyo twende. Moya kakhulukhulu. Siyabonga Molo Twende. Zulu yefika.
Thank you, Jesus. Ugcwele. Hayi. Ugcwele. Ekuseni ukubingelela umphathi womphongolo, my God, incekukazi kaNkulunkulu kunye nomndeni wakhe nomyeni wakhe. Uma inceka kaNkulunkulu engumcoco kaNkulunkulu ngiyambingelela, ngiyathoba ugcobeni egameni lika Jesu. Bafundisi bonke, my God, esinabo namhlanje ekuseni ngiyababingelela egameni lika Jesu. Jesus. Sanibonani bazalwane ekuseni. Hallelujah. Bingelela ibandla lika Kristu owalifelayo. Ngiyalibingelela egameni lika Jesu. Baprofeti bakaNkulunkulu
abakhona phakathi kwethu ngiyathoba phakathi kwabo. Amen. Oh Mikhaya, abantu abangafuneki. Hallelujah. Abantu abanesigcwagcwa, abantu ekuthi makuzokhulunywa kuthiwa ene lowo njalo mayikhuluma ukhuluma into ephambene. Inkosi akayikhuluma into evuna abanye abantu ugcobo. Inkosi ngiyababingelela egameni kaJesu. Yesu. Hallelujah. Sanibonani bazalwane. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli phela uAhabi wavalela uMikhaya endlini, wase surrounda ngobhululu bakhe ebabiza ngabaprofeti. Lithi iBhayibheli idownfall yakhe izulu lahlala phansi. Hallelujah. Lathi siyokwenza kanjani ukuthi siwise uAhazi? Lithi iBhayibheli kwaqhamuka ibandla lasezulwini lathi lo akadingi isathane, kodwa idownfall yakhe kunabantu athi mayenza umsebenzi bamshayela izandla. Idownfall yakhe izoza ngabo. Jesus. iBhayibheli baphuma umoya kaNkulunkulu wabamanga kuba profeti bakaHabi. iBhayibheli awusanibonani bazalwane ekuseni bathe sebeprofethe bonke. Hallelujah. Kwabonakala ukuthi abakaqedi kuthiwa uphi omunye usekhona yini, omunye mhlawumbe singamletha, omunye wabaprofeti. iBhayibheli uthi wazi ukhona uMikhaya ukuthi nje njalo my prophet uprofeti into ephambene nabangane bami, ngoba bebethi mabeprofetha noma ebhedile bathi impi wena uzoyaphula, wena uzoyahlephula impi, kanti akazi ukuthi uyisurrounde ngabantu azowa ngenxa yabo. Amen. Siyazwini bazalwane. Amen. Khona umuntu engithunywe kuye ufuna ukusho lokho kokuthi izinto zikaNkulunkulu azizalwa phambi kwabantu bebuka. Ukhona abantu abathunywe uNkulunkulu kodwa abanenkinga yeaudience yokuthi into yabo ngeke izithenjwe. When you read the Bible uzothola ukuthi uJeftha i-approval yakhe ukuthi abe inkosi kwafanele ukuthi i-audience yakhe kube amayiyane, abantu aba-useless, izidenga, abantu abangena clue. Sanibonani bazane ekuseni. Even uJesu ezalwa, lithi iBhayibheli kwakunomkhosi kwaJuda, amaJuda ibuthene ndawonye, uJesu ezalelwa. Awusanibonani wemakhola. Lithi iBhayibheli wathi mayizalwa kwabonakala ingelosi ima phezu kwesibaya, inkazimulo yehla yema phezu kwesibaya, kwase i-audience eyabakhona mhla kuzala uJesu kwaba abafana ababelusa inkomo, ngoba abantu abahlakaniphile babesemkhosini wabaJuda. Iqaphela into yokuthi uNkulunkulu mayekugcobile ufuna i-audience. You will never see umuntu wesifazane mayobeletha ahambe nomndeni wawekhe wonke nabangani bakhe bonke bayongenela ephakode, kuba uye nombelethisi kunye nalo mama oqoqa imesi. Ngoba kubona bonke abantu ekufanele babone mhla kuzala izinto zikaNkulunkulu, fanele babe ne-understanding yokuthi igazi abazolifica la aliye emphakathini kodwa liya ku-washing machine. Ngazi mhlawumbe abangizwa. Your surroundings akube abantu abazo-understand ukuthi mhla ubeletha uyobe uyobubleeda and igazi maliphuma akulona lokuvezelwa abantu ukuthi nakho wena kade uzala, kodwa abantu kufanele babone ingane emhlophe ephumile, bangavezelwe namashidi okade wophela kuwo.
akakabibona akakabibona fanele ulandele umuntu ongenazo imendlela ogqoke i-overall epink ongenayo ithayiki ongenalo igama yabona mayigqoke i-overall u-understand into eyodwa ukuthi into engilandela nawo la yimobhu ukuthi njengoba kuzalwa ikhona into ezophuma la awusanibonani bazalwane sanibonani bazalwane apha ama-intercessors nama-prophet abantu bonke nama-labor ward bephethe amamobhu bekorobha beklinika wagcina nini ukuthandaza abantu bengazi ukuthi uyathandaza wagcina nini uke emthandazweni ungaphostile ungasitshelanga ukuthi usemthandazweni wakombona wena u-anti osebenza esibhedlela ehambe etshatha amashithi ethi ningibhekile nje sengiyowasha igazi labantu ababelethayo akunjalo i-intercessor umuntu omemfihlakalo sanibonani umuntu ongenayo ithakhle umuntu ongenandaba sanibonani bazalwane yintoni kanti ukuthandaza sigcwalise ngomoya ifisa siyeneswini yini kanukuthandaza yini kanlenza ukuthi wena ulwe kangaka ukuthi awurecognize ukuthi uyathandaza yini kanti wena uzushiya ibandla ushiso ukuthi kuthiwa wena unakiwe ngoba uyi-intercessor angithi wena njengoba uyi-intercessor uvele wena awunazo imendlela uNkulunkulu wakwenza ngamabomu ukuthi wena akwenze ube nje ngoba ufuna ukuthatha izinto ezibuthakathaka aphahlaze ngazo izinto ezinamandla yini kanti wena ufuna ukuba ngama-positions ungazange ugcotshele ukuba ngama-positions yini le yakho yokuthandaza ikhulumise kangaka sasayikho ukuthandaza makunama-meetings abanjwayo ukuthi asibonwa ukuthi siyabakhuleka baleli bandla kanti intoni ukuthandaza abuza ku-Esteri alithi ibhayibheli wathi weMordekayi awutshela awusanibonani abatshele bambatha amasaka bazokhuluma ilanguage eyodwa noma babingelela ngeba-respond ngoba bazobe-understand ukuthi thina sabajuda into esiyifuna yi-contact with God bambatha amasaka bagubuzela bakhuluma ilanguage ehlukile and ney'limi zabo kwangezona awusanibonani ngikuphi la i-intercessor woman of God iyakhula ezweni likamoya. You must question God. Uma from last year usathandaza ngey'limi za last year ngoba there are time la khona uMongcwele ekuthulisa khona kuwuyo obubulayo ungaphimiseli lutho kanti uya-upgradewa mawubuya uzobuya songasakhulumi nge-language ekade ujayele ukukhuluma ngayo awusanibonani kunesikhathi sokuthandaza sokulanda izinto emthandazweni kunesikhathi sokubelethisa abantu ngomthandazo.
abantu ababeletha nje izinto kuyabonakala ibandla naba abaprofeti naba vela abaprofeti ebandleni wakhona lo muntu ovula amafastela obhekise eJerusalem akanalo igama akazabusise ngisho umnikele esontweni awusanibonani bazalwane ngeke ngathi kwenye indawo ngathi ngisho worship team yethu iBhayibheli malithi uJehoshaphat kwathi wahlela abahlabeleli sanibonani into ithi ungathatha umuntu ohlabelela nge-interest umbeke phambi kwebandla kukhona abantu ekufanele mabehlabelela i-audience yabo kube yihlalo bakhona kwi-worship team kodwa bekho kwi-front line bafika ikeyboard ingakabi khona bathi Nkosi sihla khene nobe kade athakayo enkonzweni kukhona lowo ogcwetshele intercession worship uyababiza emthandazweni ayiwana all eyes on me you must search yourself ngeke kulunge masofika sonke awunanti lento manje yabona lo ogcwele kutshela intercession worship ufika kungekho muntu nehili lihlala late kuye athisa akukho muntu i-audience yakhe ama-angels a-occupya ihlala ezohlala abantu athe cabanga i-washing ekhaya kunengelo so kambe sinemzimba engakhiwanga ngezandla zamuntu kunomzimba wakamoya ohleze esihlalweni othi ngilindele ukugqoka uma ufika enkonzweni umemeze ethakaye enkonzweni kukhona lo mendaweni yakhe uthini Mama Mashaba bese kube khona lo prophetic worship umdumiso umprofeti ibandla noma lingahlangana lithi nangu uNkulunkulu ekhona uyalinda kube khona ingoma yosuku ngoba iservice neservice iba nongoma yosuku kodwa mayingekho owe prophetic worship ibandla liyanhlanhlatha acule noma amaculo awu-20 kodwa makukhona owe prophetic worship usho kube kanye athi uyakhazimula awusanibonani phela sanibonani phela ekuseni sanibonani phela ekuseni yinqubo evangele aniyikhonzayo nina yinto esingayazi into esididayo nathi sanibonani bazalwane all eyes on me ukuze ahlabelele kufanele liqale bekhona abantu that is why mawuhlabelela wena kuba nabantu abancofa amafoni check i-audience ohlabelela ngithe yakho yini mhlawumbe i-audience yakho ama-angels akubona abantu manje siwavela uhlabelela kanti uhlabelela kubantu kanti wena umuntu oyingelosi kanti wena umuntu nje kuthi akubakhona umdumiso wey'nsimbi bese kuba khona wena nama-angels nibhuquzisane nibambane ngenxa yabantu abazofika enkonzweni ingakho kuthiwa Jehoshaphat misa abahlabeleli akushiwo abantu abanamaphimbo amahle liyaba khona iphimbo kodwa ingabi khona indumiso what is worship icula kulona indumiso kodwa i-transport yokubeka kwindawo yendumiso yabona ehlabele khona bangafikanga kwi-place of worship bese ngakhala ingcingo baphume ngoba bakafiki kodwa kwi-place of worship
siyakhohlwa into ama-titles, siyakhohlwa ukuthi ngagcotshwa ngo-19 mali. WeMoses mawuza kimi shizimvezansi uze kimi uhamba wedwa. Mawufika kwi-place of worship uyakhulumulwa igarment yalento awusanibonani bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Nikhona yini mandla lika Jesu? Nikhona yini? Nikhona yini? Nikhona yini? Mama Mashaba, I tried ukuseva ngobizo lwami, but they failed me. Uthini? I tried ukuhamba ngobizo lami bawubizelweni. Umthetho wami ngumprofeti. Njengoba umprofeti uboneni. Ngoba phela umprofeti akuyena umuntu awukodwa ngayikhuluma le khatha ungayivezi le mana eyamanje ozoyithola kusasa izobe seyibolile. Siphaka just for today. Ningamangali mayiquestion izobe sengasamsisi izobe seyibolile. That is so kodwa uMoses batshele bangaphaki kakhulu. Hallelujah. Umprofeti no wezwi lokwazi abantu ababili abehlukene. uNkulunkulu angangemvulela ngawe, but akubaleka ngithi ngakuthatha ngikulethe kwi-audience. Umprofeti is a mediator phakathi kwebandla noNkulunkulu. Akabona izinto zabantu kuphela, kodwa ubona izinto zomzimba kaKristu. Kuthi kukhonzwa azuma izinto zaphezulu. Sanibonani phela. Jesus.